Hi there, Sadmonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kube umango habe nomsileko. We guys, ngayazi indaba yaBut Felix Hlophe nonkosikazi wakhe kanye no-Ayanda. Esikubhlungu Ayanda kwakubhaliwe phela. Sabona ama-WhatsApp messages phakathi kaBut Felix Hlophe no-Ayanda. U-Ayanda ngikubeka esithombeni. U-Ayanda usesilo obenabantwana, But Felix bathandana naye, wamthengela indlu mangizwa, wamthengela nemoto nje, wamphilisa nje leyo mpilo. Kodwa uBut Felix unjani, ushadile unonkosikazi. Manje-ke ngimfakelana uBut Felix ukuthi bekuzoba kude ukuthi ngilinganise ngomuntu engingamboni. Ngifaka lo la eduzane. Kube ubaba uMsileko. uBut Felix Hlophe umZulu. Ubaba uMsileko umZulu. Kube yilento-ke ephatha obhuti nomalume i-pride. Yokuthi-ke omunye angisazi mina usuke uyi-pride emayelana nani, noma omunye usuke exabana ney'nkulumo zakhe. Bafike bathi bona angithi mina ngeke ngimthathe uma wengane, kwasho kwacima uma wengane kabani. Ivele inhliziyo yabo or ingqondo yabo ivele ithi ngifuna yena lo uma wengane kabani. And uma wengane kabani evele enze into eyi-right nami angazi ukuthi kanjani. Because buka ukuthi uBut Felix uhleli emzini wakhe unethezekile nonkosikazi omuhle hle ney'ngane. Kodwa usebehleli nalo nkosikazi wakhe ebebhalela u-Ayanda emtshela ukuthi kubhlungu Ayanda, ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Ile ngane kanike ubaba uMsileko asenzela yona noMangwabi. Ufike la ku-TV show asitshela ukuthi oma bengane ini nangiya ilandela uMangwabi ngoba uyamlandela. And uMangwabi uyi-challenge kuyena. Manje mase ufika ku-TV show ufuna ukuthi ngathi uyambhedmouth, indaba ithi awukwazi ukulwa nama-emotions akho nemizwa yakho ngoba nangu uMangwabi. Ukuba uMangwabi uyahamba ngabe uhambe ku-season 4. U-season 4 wawu-enough ukuthi uMangwabi akapheke ahambe makufuneka ukuthi akasekho, kufuneka ukuthi ehambile. Kodwa isizini nesizini hayi uMangwabi this, iyothi that, iyothi iyophela isizini nange eseyikhipha noMangwabi, nange esehleka noMangwabi. Inkinga yini? Ilezi nkulumo zabo asebephikisana nabo sibahambe bethi oma bengane kwasho kwacima bafuna bona. Yabo nje ungakutshela ubhuti ozoqala ethi uma wengane ini malume ubaba ubokwazi ukuthi loyo muntu ulwa nemizwa yakhe. Manje mayelwa nemizwa yakhe ufuna ukuprovela abanye abantu ipoint abangenandaba nalo. Ngoba uMsileko siyabona ukuthi uyamfuna uMangwabi, usamthanda futhi. Uyena futhi afuna i-attention yakhe. Kodwa mase ifika le TV show yabo, hey umuntu ongahloniphi, umuntu phela akahambe. Yazi ngixoxela ukuthi-ke umuntu owenze njalo, le mpendulo ongeke uzuyithole, ngeke uzuyithola. Ilapho-ke indaba. Lona uzwe kuthiwa umkhuluma kabi ethi ngisho nosisi nabo banayo leyo nto leyo. Angazi noma ngathi isuke i-toxic yini kodwa ubudlelwano obunjalo ngoba ikhona lento ekhona. Uzwe umuntu ebhedmouth, umuntu wakhe ebhedmouth uyothi ambona ngelinye ilanga nabo sebebambene ngesandla. Usuyaqhathanisa wena ukuthi hawu kahle izinto ey'shoyo zikhona noma azikho kunjalo-ke. Ngathi isithombe sento ephilayo le ngiyishoyo uFelix Hlophe wakeGalgas FM, unkosikazi wakhe lo muhle ahleli naye ekhaya, u-Ayanda lo amzwisa ubuhlungu ebe ekwenye indawo. Ukhala ngo-Ayanda. Ngisho laphaya kwi-radio station sekufika ukuthi enze ishow usebhizi ukuthi waze wabukisa ngami u-Ayanda sithi hayibo unkosikazi wakho uthini? Unjalo-ke. Ezinye izinto nathi sivele singayi-understand ngoba nami ngangibona nje ukuthi hey cha muhle unkosikazi kaFelix Hlophe kodwa nangu ekhala ngo-Ayanda. Ngathi mina ake sisondele ngaku-Ayanda simbukisise sibuze ukuthi we-Ayanda indaba wenze njani? Ngoba phela nangu we-guys kade bevula izipho bey'bungaza ngazi iminyaka emingaki beshadile. Yila kwakukhona khona ama-message athi Ayanda kubuhlungu, uyazi ukuthi ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Usho njalo ubaba ononkosikazi ney'ngane. Yabona into engikutshela yona uyithathe kuyi-apply lapha kwakumsileko. Mase eqala ekhuluma kabi noMangwabi. Mase uyayibuza ukuthi akahambi ngani. Kubuhlungu Ayanda, kubuhlungu. Yikho nje ngifuna sitshela ukuthi uMangwabi unje sithi awu sibabazeke indaba zalapha eMzumbe.
Manje namanje khona abangayibambi-ke lento abalokhu besho njalo ukuthi uma ngabe akasafunwa, uma ngabe kuthiwa akapheki, ukuba uma ngabe ufuneka ehambile, ubaba uMsele kunamandla amakhulu okumkhipha. Yabo, unamandla nje amakhulu okumkhipha, inkinga akafuni ukumkhipha. Ilona akangafuni ukumkhipha, kodwa lento ngeke uze uyibone uma ungayiboni. Uma uyibona futhi uzoyibona. Ngikunikeza nje uFelix Hlophe, unkosikazi wakhe, u-Ayanda, lo esamfuna sesimcinga ukuthi kanti u-Ayanda unjani. Sathi, hawu, izimo ey'njalo-ke yikhona. Suke sekusola nje thina eceleni silobo sishilo ukuthi kodwa unkosikazi wakhe muhle ukuthi usengazenza into enjena. Yini indaba enganayo i-discipline? Yini enganabo i-discipline? Kusho thina eceleni. Kodwa umnikazi wendaba uyifunaphi? Uyifuna la ehambe etshela abantu ukuthi akukho right khona, kodwa uyakhona. Bye.